Hey, what's up YouTube? It's your boy Namaste and I'm back fam with the funniest and best TikTok videos of Gamelithe. But this episode, Kids Unprovoked. Usually we are doing childhood memories with Gamelithe, but this one is Kids Unprovoked. It's a full 30 minutes episode. Please subscribe and hit the notification bell. And this is fun fam. What enjoy video 36 Bonsoir. Bathena maniza la ekhaya siboniphakela ngoba kini niyalamba. Hayibo, indaba engaka. Ugogo wami uthena maniza la ekhaya nizodlala nisuka ningazelanga khona ukuzodlala. Nizela ukuzoqoba ukuthi sesiyaphaka yini ukuze sizokwazi ukunifaka. Thina sisuke sizodlala nawe. Angithi siyakuthanda. Khuleka ugogo wami akanankinga uthe ngoba kuyi-festive season njena bekaphilisana noma wakho uzoniphakela phela ngoba engaze evuke emathuneni uma wakho ezoshaya ugogo wami ebuka iy'ngane zakhe zidla ukhisimusi zingenakudla. Ngaze ngamkhumbula uma wami ekhaya abapheki nokupheka bavele bengakuthengi nokudla. Ungawari mina ngizokuhlephulela inyama yami mabakuphakela kungenanyama. Ngiyabonga asidlale besingakaqedi. Hamba kini phela nawe usiphi ispace kancane uzobuya masesidla ngizokubona emini. Memi isisu sakho lesi noma unomntwana esiswini. Hayibo, nayi ingane ingihlolela. Mina umama mbeka pregnant last week mara seka right man. Wow, indaba ezinhle kangaka kushuthi uzoba usiso omdala. Hayi, umshiye esibhedlela kezanga nomntwana ekhaya. Mhlambe beka nenkingi umama wakho kushuthi uzomlanda mayise right. Mem wena understand. Umama wami wenza ibullshit. Hayibo, indaba engaka. Awuzikhulumi lezo zinto ebantwini. Uhlaza umndeni wakho wengane. Mina ngicela ungichazele kwenzakaleni after lapho. Ngiyawazi ukuthi wena uyiyo. Hlake. Oh my gosh. Asile John. Oh my gosh, ngi-happy. I'm super delicious happy. No. Thank you, Chevy. Uye. The one and only. Thanks, Chevy. I'll be happy like God. Nobody got I'll be happy like God. Nobody got I'll be happy. Oh, be happy. Shortcut. Angithandi mina shortcut yayazi lendlela sasoloko siphuma so emaplace ekhaya. Biyanungu batlole fatshe le lohle litso ko hem lena le koloi ibila wa taka scaftini ka tsheko because mma ba khona wa peya. Yakosi. Akhoni. Mpa go tla bona ke tla o bontsha mara wa spo. Hey! Dumelame, madame. Yenina kenani emotweni wena lithanza ukubetha okonde ukhangela lokishi lonke aniboni bakusebusuku lihle besitha ukwazi upheka uphambene chef lihle phuma Hawa yaka nazanka karibia. hlika sathaza phuma ipotris Mara lishapu lina dipelo tse khobeileng. ampa chonge singa sepex Sawubona mama kaLilith. hello lihle
ushade namhlanje awutakwanga. Hayibo utho njani? Bathena wena utshwala buyakuhlula utakuza uhambe ngamabele phandle. Indaba engaka? Usho ugogo wami. Ungiqhela kabi lo makhulu utho ngamadolo webags. Ugogo wami uthena wena mawudakiwe ulala phansi awukwazi nokuzifikela emzini wakho kumele bakuquke bakulethe. Into kayicela umntana leyo. Hayi akangitshelanga ngithi ugogo wami sekagugile makacabanga ukhulumela phezulu bese mina ngiyamamela ukuthi uthi Lento yakho yokuba ngutawuse izambethisa ngathi ukhulu wakho. Sawubona mama kaLilitha. Hello my baby. Imati yakho lena. Le ewe ngeyami. Yo enhle kanje. Umuzi wakho lona. Ewe indlu yakho yonke le. Yo omkhulu kanje. Hayi suba neqhala. Na uzawukhula ube mdala ube nemali zakho nezindlu zakho nemoto ujakaze emalini ufane nawe. Angifuni ukufana nawe mina. Hayibo ngoba Bathena wena uthwele. Indaba engaka ndithwele. Kusho ugogo wami. Akhalinga ngiqhele kabi lo makhulu usile. Ugogo wami uthena wena ulala nenyoka. Thiza wami mntana. Nasi stru ushilo vele ugogo wami ngimzwile mina. Hayi ngiqhela kabi lo makhulu. Ngiyamlandela. Akangixelele ebusweni bami. Ngiqhela kabi. Ngiyadlala ungayi kuyombuza mama kaLilitha. Andizuva ngawe. Ngiyayazi abantwana bathethe inyani. Ushilo nyani. Ngiqhela kabi. Ngiyamlandela. Utshilo. Usithatha isikhaqa singaka sendaba ungumntana. Ugogo wami uzongibizela amaphoyisa mina ngiyawasaba zongibona. Mawaze lo mapolisa azobopha yena ngoba ukhohlakele. Mama kaLilitha ngiyacela. Bathena wena ukipitile. Hayibo indaba engaka uyizwephi? Kusho ugogo wami. Hawu wisho kanjani ngempela ugogo wakho into kanje? Mayiqeda lapho ugogo wami uthena awazi wena ukuthi amadoda akhohlakele kanjani uzokushiya kunjalo ahamba ayoshada omunye umuntu. Hayibo indaba engaka ubani nje futhi othe mina ngifuna ukushada angufuni mina umshado shame ukube bengifuna ukushada ngabe kudala ngishadile ugogo wakho ubhorekela phezulu indaba zethu shame. Angithi ugogo wami uthena akekho umuntu ongathenga inkomo makuukuthi uyakwazi ukuthola ubisi enkomeni ekungase yakhe. Yo kushuthi sengaba yinkomo ngisho ukuthini lento akashoyo namangazi ukuthi kusho ukuthini ngizwe ngogogo wami ave nomlomo olula ke shame ugogo wakho. Why vele wena ukipitile uyathanda uthunyiwe ke wena usufuna ukuyothulela ugogo wakho indaba manje umphekela everyday umwashelene impahla umenzele yonke into ngathi umntwana wakho indoda endala kangaka nawe. Wena ngana uhambe la ngizokudobhela nje ngikushaye suka. Sorry ke ungasaphindi ukuyi. Bathena mangidlala nawe ngingakumemezi ngoba wena une trauma. Indaba engaka angazi nokuthi isho ukuthini lento leyo. Kusho ugogo wami uthi ke mina ngiyithole kuphi itrauma. Angithi ekhayikini wena abazali bakho bahlezi belwa bebangumsindo bethethisana beshayana manje mina mangikumemeza masidlala kuba ngathi ngiyakulwisa ingakho uhlezi ukhala. Mos mina ngisuka ngikhalela into zami futhi nawe uyathanda ukungithethisa. Wena uyitshela ukuthi umuntu okhulumela phezulu usuka abahash kuwe kanti mina ngikhulumela ukuthi ungizwe lento yakini traumatizile. Maybe iqiniso shame mara mina nginandaba okusalayo yekela ukungithethisa uyangibhora ufana nabazali bami. Sicathulo sami siwele next door cabanga.
Sawubona makhelwane. Hello Malihleza. Ugogo wami uthi ucela umthelela impuphu kulesitshe esincane. We hayi asinayo impuphu nathi isanda kuphela nje izolo. Hawu besaqalile ukulipheka ipapa liyoze libe umdoko. Ayikho impuphu, kumele ngize ngenze njani ngoba nyasho ayikho. Ena ugogo wami ushilo ukuthi wena ukhohla ke. Hawu indaba engaka isibuya manje le. Dalelo ke xoxa ugogo wami esho ukuthi wena uyancisha. Ucela impuphu nje, it's not like ucela i-braai pack. Impuphu into echiphe kangaka. Uma ishibhila ninayo nganike nina ithengeni phela ngoba nakho ishibhile. Ungaze usiyeke mfethu silale sidla umdoko ukhona umakhelwane uhluleke ukusinikeza impuphwana nje esitsheni esincane. Sincane leso sitsha njengoba sidlula ikhanda lakho lilikhulu lingaka ungazongijwayela kabi wena ngane ngimdala. Ngiyaxolisa okusalayo ugogo wami kudala esho ebatshela omadlamini ukuthi wena usile ukwazi ukucela kodwa ukwazi ukuphana uyancishana umthetho wakho. Anginamsebenzi awuhambe la ngi-right nginjalo. I am going to unbraid my hair and do my nails. Nyakuri, yeah. Say it. My nails are such a mess and I've had enough of this hairstyle, so I'm letting it go. Isho ke. Hey, labantwana bayahlupha mabakhula bafuna ukuba yimi ngi-role model yabo. I am going with my mother. She's going to get her hair done and she's our driver for the day. Of course my dad tagged along because akakwazi ukuphila ngaphandle komfazi wakhe. We have arrived. My mom is doing triangle knotless braids. Ba fastinyana byang ne re fetso kena mara bona ba phakisitse byang e re le nna ke ba kene ke dire manala khale sela ke ntseng ka dikumpu o kana ke ngwanyana a nketsa dilo tsa teng ka mo le motlhong ka tlhatlhamolla ke busy ke multitask ba nketsa ka mo le ka. I am done with my nails and they are so neat and clean. Ge o dira manala re khopela clean application tu ka felletso tlhatlhamolla ka pela and I'm done. I love the nails but let's go get my hair washed ke tla le bontsha ona pila ha re tlhapeng moriri ba ntlhabisa tlhogo ba ntlhabisa and just like that I'm done. I'm giving my scalp a 1-day break. I'll come back tomorrow and get my hair braided. I love my nails so much. I think they're super cute and super clean, so adorable. My mom is also almost done. The parting is so clean. Niyabazi ke la ekhaya bayakwazi ukukhiphula yini. Bamuluka. Final touch-ups and then she'll be done. Bamfeletsa. Di braids tsa teng di need to ka re ba moluhile ka motšhini a inya bavuma shame. She's done. Thatha mawami, thatha mfazi kababami. Wazwa buhle mntana omuntu. Bye-bye ke sobonana. Hlalani phansi grader sesoqala ukufunda manje. Umbuzo oqala ulula. What is 1 + 1? Mama ngicela ukukutshela something. Umalume wami uthengisa ama-drugs izolo ekhaya becela amaphoyisa. Hayi bo wengane. Mara zange bamthola ugogo wami uyele wamfihla. Wena right. Angisho ena bake bambamba bambopha. Dala ngenkathi ngisasemncane I think bengina 1 years manje sengimdala ngina 5. Ngifuna ukwazi ukuthi wena right or should we send you back home? Ngenkathi bambophile umamkhulu wami uyele wamkhipha ngebail wabhadala imali eningi kanjani ngicabanga ukuthi bekuyi5 million ngibonile ngamehlo wami bekwama 200 rand awu5. Ingane iphazamisekile nkosi yakho akumelanga ngabe uyasitshela lento sitshela yona. We need social workers lengane traumatized. Manani bafethu ngifuna ukusizwa kahle le story ngathi simnandi. Bathena lo baba ohlala naye akusuba bakho. Ha, indaba engaka musmina ngimbiza ngobaba. Bathu babo abantwana bakini. Musa abantwana bakithi abantwana bakamamani. How come ubaba ngafani kusho bani? Kusho ugogo wami. Indaba engaka manje mina why ngingazi uphike ubaba mnyiphe yena. Uthena ugogo wami wena unababa maruba bakho akashonanga since ahambile ayothenga ibisi namanje akakayitholi ishop elithengisayo. Musonke amashop ayalithengisa ibisi uzula kuphi lo baba ongalitholi ibisi?
nama ngazi ukuthi yibisi elinjani leli elingatholakali ngoba mina ugogo wami izolo bekafuna ukungenzela ama cornflakes wangithuma ibisi eshop ngalithola ene ngikubonile ngenkathi ubuye shop cabanga ene mina ngiyingane ngikwazi ukuthola ibisi fast kakhulu ukudlula ubabakho kushuthi ulahlekile nobubi ugogo wami uthe umuntu othakathayo akusume umuntu osebenzisa umuthi kuphela nomuntu onenhliziyo embi njengomama akho umthakathi ha mina umama makathakathi futhi uzithandela isonto yesontweni every Sunday ugogo wami uthe umama khuye esontweni ukufihla ukukhohla kwala kwakhe ha hayibo bathi umama ukhohlakele maqeda lapho athi ugogo wami umama khuyisuku sesontweni yazi mara ngithandi ngomama indaba esidudla kanjena bathena umama akho ubhizi nomsebenzi akaboni nokuthi uanti wakini ubhizi nobabakho ha indaba engaka ubhizi kanjani nobabami uanti nama ngazi kusho ugogo wami iyo hayi shem ugogo wami uthe umama akho makabhizi asemsebenzini enza izinto zomsebenzi no-anti wakho ubhizi emsebenzini wakhe of which is ekini ubhizi ngomsebenzi wakhe nangobabakho iyo indaba engaka musi mina ngazi u-anti asicinela asiphekela kushuthi uyathanda ukuba busy uthi ugogo wami umama akho uyakhohlwa ukuthi umsebenzi womfazi usekhishini nasekamereni yena ubhizi unaka umsebenzi wasemsebenzini ene leyo company akuseyakhe bathena ubabakho unabantwana abaningi all over the world ha indaba engaka usho bani kusho ugogo wami ugogo wakho unamaphosiso musi mina ekhaya siyi-3 kuphela mayiqeda lapho ugogo wami uthe ubabakho uhamba tshala imbewu yonke indawo musi mina ubaba makayenzi igardening akatshali izinto ugogo wakho unamanga umndeni wakho uyathanda ukuphosisa ngomndeni wami ubabami uthi ubabakho uhlala nani ngoba umamakho umprovider ngeshelter ha nobabakho futhi ukhuluma izindaba and I'm sure uzwe ngobabami kushuthi iqiniso bathi lo muzi loyo owakamamakho uyamhlalisa because akanandawo la azohlala khona yena into akayaziyo ukukhanda abantwana yo indaba engaka mina ngizomtshela umama asambe sohlala kini sidlala umafihlelana phakathi endlini asambe mngani wami bathena ukufaka babakho kuyasolisa hayibo indaba engaka kusho ugogo wami futhi umuntu akafi uyashona akafanga ushonile hayibo mina ngikutshela indaba wena ungifake esikolweni yekela ke ngiyadlala qhubeka nami ngize kushiwo ngicela ungitshele ayithi ubaba khuyele waye esibhedlela wagula kancane ugogo wami uthi kunesandla phakathi obvious amadokotela bazobona isifo sesilungu kodwa bayazi abantu bakini ukuthi bayenzeni hawe ma kanjani manje bese kuyisikhathi sakhe bheka manje nezicathulo zami ziyaflya lakini ngathi kunomoya omubi mntanami futhi uyagodola bye bye ngiyahamba mina
I am going to do my hair and Yeah, ngikore ke na le 2 days ke tla tsamaya. Ke kaparang. What's wrong with the quality now? Oh, okay. It's good now. Ha re tsamayeng. Laizimos, I'm going to 7 stars as always. I have arrived. Nna di basadi tsa ko saluning ha ba tlhapisa tlhoho o ka reng kana re ncela nsale sening ni kumpeteng ning massage umzimba wonke monate akina mathata mara ku utlwa le stress sa fuwa Ma inch. ai bolona ke godisitse. This is the healthiest my hair has ever been and that's because I'm taking care of it. And then kanna fati bang loge and then bang loge. Finally, my life is rosy. Sikusala la phambili. I want to sleep. Thank you very much. We are taking a little break. It's very nice, yeah? Thank you. Ngihlezi ngine-energy mina bafethu. Angithi ngiyitshitshi. There is no time to rest. I will eat while we continue, okay? Basandela manje. Maze yabo ngile into ephezulu ekhekhe. Cha, hayi ngoba ngichine kahle ngoba ngimuhle nami. Kuya ngokuthi umchino ukubani. Muhle mntana umuntu angwazi ngakihla ekhosombeni. Hayi ekhosombeni. Ayiba. I'm almost done. I'm done. This hairstyle is a bit too complicated. I think if you want it, you should go exactly where I did it. Because as a mang limaga akayetsa, ngihlebese to poster mo ore. This is what I wanted and this is what I got. Ola moro na rutea. Oh, I love it. I feel so beautiful. I feel amazing. And please post all angles of your hairstyle. Kile wanta every angle so lona lidor lempatla. Oh, how I love this hair. Ring di back to school mo ngwaneng bonang lihle Mama ka diking ka wena tlo dira bya. ke thabile hore tjo grocery ka tla ikhutsa hape la ja Mama, King. go balong troele mkhwana. wa gafa dikolo di tsweletse 4 weeks e yotlhe wena kona go gopolang homework ka tsheko transport e bila a shiwe fitlhile dira ka pelo tsamaya Okay, yeah, yo. School bags ka a itsa kitse se go ka sense ke se yo. Mama se go bona school bags. wait o tlong gafisa wait mara o tlong gafisa o tlong polaya wena khopolong ke ntse mo ditabeng tsa hao tu ha o half only one Mama, banna kwalo o re ke polish ditlhako. Ke shile se se wan bokolong ya papa ka slebala and no papa o ile mme. wena o ngwanaka wena o khone ba o tshentshitse ko sepetlele Modimo. Wena Olive, Gwen, I can explain can't explain it, see. Thomas I love you like a custard, you turn into a mustard, you're bastard, it's all. thena ngingadli yini ngoba kini niyathakatha ha bana maphosiso kusho ugogo wami ugogo wakho unamanga hey nina ingane nakho kudla ngangiphakeli mina ngisafuna ukuphika wozani ke nina abanye lo zichomisayo akasali cela igwinya kuphela wozithatha ngiyabonga cela nenyama amnandi amagwinya wakini shem thiwa singadli kini ngoba kini niyalontunjani thiwa niyathakatha ipapa mina ngiyalibonga ngi-right umama uthe mina mele ngibe nice kuwe ngoba wena awunabazali hayibo mina ngihlala nomamami akusumama loyo i-cousin kagoga anti kamalume kababa omncane wakho indaba engaka manje mina wayingingazi angithi ekhaya kini bathe bafuna ukuthi wena uzizwe ufana nezinye ingane ungacabanga ukuthi uyintandane amanga lento ongitshela yona ngiyobabuza mina ekhaya kithi mara ungabatsheli ukuthi uzwe ngami ngizobatshela ngiyamazi umamami ke izomkwatshisa ngizakusherela umamami ne mabaxosha kini bye bye
Yazi mina ngifuna ukuthi umamakho angi-adapte ngoba kini ninemali ekhaya siyahlupheka. Uzohlala nathi sibe amathwizi nawe plus umama uyabathanda abantwana. Hayi mina ngisafuni. Ugogo wami ungitshelile ukuthi nina kini ninetikoloshi. That's why ninomuzi we-mansion. Hayibo, indaba engaka. Mina ngikaze ngiyibone. Ugogo wami uthi ninemfene ehlala emva kwendlu nifunza amasi bese yona iphalaza imali. Ha amanga lento ishoyo. Makaqeda lapho ugogo wami uthe abazali benu mabashona bazohamba nazo zonke lezi zinto eninazo bese nina nisale nihlupheka kube ngathi anikaze naba nalutho. Hayibo, sebabulawa yini mina manje abazali bami nawe ugogo wakho uzoshona. So uthi ngingawari because mina zonke izinto enginazo uzisebenzele kanzima nanoma ngashona ngizosala nginazo still. Ugogo wakho unomona sis amaphosiso yonke lento leyo. Ngiphi banana? Bathena ngingasezi kini ukuzodlala nawe kube uwe kuphela ozekhaya. Mina nawe siyashintshisana. Why ufuna ukungiroba manje? Usho ugogo wami. Mara that is unfair. Why mele senze kanjalo manje? Angithi ugogo wami uthi yena akamthembu malume wakho. Hayibo, musaka senzi nix umalume akasishayi masidlala. Yeah, mara ugogo wami uthi ubukeka akhohlakele angaganga ngeingane. Uganga kanjani ngabantwana ngoba abantwana yibo abagangayo. So mina ngisezi kini baba sengiyamsaba umalume wakho. Musima uzekithi uzekimi awuzanga kumalume wami. Umalume wami naye unabangani bakhe abeza kuye. Ugogo wami uthi ufana nalabo baba ababuka ingane bese babona umfazi enganini. Takalani, kathakokele nyalo baba. Bana nglihle. Katutha lelithuba. Raga yazo le malume tsona bakae. Ba botse ba botse ka ntle. Khadi ya tsana tlala yena. Khadi ya ngwana. Yewe, khadi ya ngwana. Hello, Rakhadi, ba re ke le botsa moraba monna ba fihlile. Setlogo se a nyala, yewe, na malume a tsona. I am going on a vacation to PE. I decided to sleep immediately because it's a long trip and retochenjisana cow drive. Angifuna ukuzela masekuyi 10 yami ngilale. This is our first stop after being on the road for 4 hours. We are in Bloemfontein. It's currently 5 a.m. Everyone looks tired. We stopped for breakfast. Road tripping is nice, but uskhathele bandla. Uskhathele. I am so tired. I think you can tell by just looking at my face. And we have only driven for like 4 hours. And our driver slow. We're still in Bloemfontein.
That means we have more hours to go than the hours we've already driven. Anyways, sadla. Stretched our legs a bit. There's something about morning fresh air that you just can't find in the afternoon or evening. Ooh, so fresh and breathtaking. We are now back on the road, leaving Bloemfontein, outing Lale Gangan. My mom is behind the wheels. After Yena, it's my turn. The kids' vacation mood is activated. They are so happy, joyful, and playful. The nails are even making them happier. I don't know what's happening in the other car, but I'm sure they are also having a good time. We'll see them on our next stop. Bye-bye, Nick. Ugogo uthena umama akho yimenemene. Hayibo, indaba engaka. Angithi umama akho unabangani abawu3 kodwa akathembekanga kubo bonke. Hayibo, kahleni bongoma wami ethembeke kangaka uma. Ugogo maka understand ngempela ukuthi umama akho unjani. Uthena ugogo wami umama akho uthatha indaba zakaMangcobo asitshela uMadlamini, athathe zakaMadlamini asitshela uMadlamuka, athathe zakaMadlamuka azibuyisele kuMangcobo. Iyo, ugogo wakho kodwa ngayisho kanjani into kanjena? Ugogo wami uze wathi kwayena sekayasaba ukumxoxela indaba zakhe ngoba akanasifuku umamakho. Uzothi makaphakama nje ugogo wami umamakho ebe athi shwi ayozithululela omunye umuntu. Hawe, ngicela ukuyiza mina le ndaba esidudla kangaka. Ngiyombuza mina umama. Hayi mina sengekhaya manje mele ngiyogeza. Bye bye. Hawu, usuyahamba. Bye bye. Sawubona makhelwane. Hello Malihleza. Ugogo wami uthi ucela umthelela impuphu kulesitshe esincane. We hayi asinayo impuphu nathi sandukuphela nje izolo. Hawu besaqalile ukulipheka ipapa liyoze libe umdoko. Ayikho impuphu, mele ngize ngenze njani ngoba ngiyasho ayikho. Ugogo wami ushilo ukuthi wena ukhohla ke. Hawu, indaba engaka isibuya manje le. Dalelo ke xoxa ugogo wami esho ukuthi wena uyancishana. Ucela impuphu nje, it's not like ucela i-braai pack. Impuphu into echiphe kangaka. Uma ishibhila ninayo nganike nina. Ithengeni phela ngoba nakho ishibhila. Ungaze usiyeke mfethu silale sidla umdoko ukhona umakhelwane uhluleke ukusinikeza impuphwana nje esitshene esincane. Sincane leso sitsha njengoba sidlula ikhanda lakho lilikhulu lingaka. Ungazongijwayela kabi wena ngane ngimdala. Ngiyaxolisa okusalayo ugogo wami kudala esho ebatshela oMadlamini ukuthi wena usile ukwazi ukucela kodwa ukwazi ukuphana uyancishana umthetho wakho. Anginamsebenzi awuhambe la ngiright nginjalo. Balo nje. Usichaba saba nje. Sichaba. Hey fam, this brings us to the best and last videos of Gameli FM. This was Kids Unprovoked. Let me know what you think about Kids Unprovoked. Do you like Kids Unprovoked more or you like Childhood Memories? I think on the next episode, we get Childhood Memories versus Kids Unprovoked. It's Gameli Kefela, the best childhood memories, the best Kids Unprovoked. And then you're gonna choose or you're gonna tell me which one you like the most. But otherwise, this one the funniest, giving it a 10 out of 10. Let me know how much you're gonna rate all this video and how much do you like Kids Unprovoked compared to Childhood Memories. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell, fam. As you know, on each and every video, we do a Bible verse and we do a short prayer. So for this video, we're gonna be doing Psalm 56, and then I'm gonna do a short prayer, which is Our Father. Please pray with me and make sure you know this prayer by heart. Psalm 56. In God I trust. To the choir master, according to the dove on far-off terebids, a midtime of David when the Palestine system in God. Be gracious to me, O God, for men tramples on me all day long, and attacker oppresses me. My enemies trample on me all day long, for many attack me proudly. When I am afraid, I put my trust in you, in God, whose word I praise. In God I trust, I shall not be afraid. What can flesh do to me? All day long they injure my cause, all their thoughts are against me for evil. They stay up strive. They look, they watch my steps as they have waited for my life. For their crime will they escape. In wrath cast down the people, so God. You have kept count of my tossings. Put my tears in your bottle. Are they not in your book?
Then my enemies will turn back in the day when I call. This I know that God is for me. In God whose word I praise, in the Lord whose word I praise, in God I trust, I shall not be afraid. What can men do to me? I must perform my vows to you, O God. I will render thank offering to you, for you have delivered my soul from death. Yes, my feet from falling, that I may walk before God in the light of life. That was Psalm 56 from the English Standard Version. So now we're going to do a short prayer, which is Our Father. Please pray with me. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Let your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who have trespassed against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and the glory belongs to you, my Lord Jesus Christ. Amen.